sibuya ngalithemba lokuthi impendulo sizoyiletha zokwazi ukuthi kucacisele kama kupastor Nick channel yenyu Fleki. Siyacela kakhulu ukuthi usubscribe kule channel uphinde uqinisekise ukuthi uyalike le video lena. Sinama video ngaphezulu kwa1000 ongakwazi ukuthi ubheka kona incazelo ungasenza ama keyword ahlukahlukene to find the dream that you are looking for. Definitely ngenze ukugcina ulithola uma ungalitholanga zobe usuthatha le number ungifonela. Uma kodwa uzongifonela qinisekise ke ungifonela ke nge direct call bese uqinisekise ukuthi you don't use WhatsApp by any means. Don't call me go WhatsApp, don't call me go WhatsApp, don't text me go WhatsApp, don't send me SMS, just a direct call. Unless ungaphandle kwaseNingizimu Afrika ungakwazi ukuthi ungifonele nge WhatsApp. Kodwa nakhona phela ngazise, greet me, tell me hey ndoda mina ngise England can I call you now bese ngithayi ngifonele. Sibheka la unqubeko Zungu 3304 unqubeko Zungu 3304 uthi ecela ukubuza uphupha kwintshishiboya. Akabingeleli ke nokho kodwa ke nje ngoba usebongile phela secelile ukubuza intshishiboya. Ishishiboya thina ke sikhule sithi ishishiboya ngakithi la ngizalwe khona emakhaya. Ishishiboya lesilwane sinoboya siyisibungu esinoboya obuningi esinokuhamba nje siyasabeka vele ishishiboya. Ishishiboya noma ke intshishiboya shojana. So uma ungayiphupha asikho isibongo engangezwa kuthiwa ke abakakhona oshishiboya ngesazi noma yilona ida yaba esidala kwabanye ngoba ishishiboya phela abantu bibongo ziningi ngenze ukukhona oshishiboya silwane esuquzela phansi nge asazile. Kodwa nje asenze kanje. Number 1, uma uphupha ishishiboya sithele njengoPaul uma uyibona olungasho ukuthi mhlobe kumele usukume uthola usizo lokwelashwa ngoba ngenze kugadlwa ngento isichitho elokube kufumba ngayo lokube ilandisisa bekulandelisa ngayo yabona. Number 2, sesithi uphupha ke ishishiboya ngaphinde kube Paul uma uyiboya ongaphinde lichaze ke la ukuthi kumele uqaphele kunabantu abangalungile mhlawumbe angenze abakwakhela uzungu. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha ishishiboya kube uPaul boma nje wabona ngabagcwele indlu noma agcwele asuke egcwele khona. Lokho kusho ukuthi mhlawumbe ungenzeka kuzungezwe abantu ababi futhi abakufisela ukubonga okumele ke ubaqhelise eduze nawe yabona. Asivale ngokuthi ke kungenzeka futhi uphupha ishishiboya. Number 4, okungenzeka kube uPaul ubima ikhamba ngenzeka iyacaca iyakhamba emzimini. Lokho kusengasisho isichitho kusengaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele abantu abasondezayo eduze kwakho ababi okwenza bayakuloya nje kamanje noma bayagadla nje kamanje. So uPaul ububona ishishiboya isho isichitho isha abantu ababi isha abantu abangalungile isha abantu abakufisela ukubi. Siba kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokuthi uma unamandla unganikela ngensiza kusebenza, unganikela ngemali, unganikela ngothando, unganikela ngokuthi usubscribe, unganikela ngokuthi ubheke ama video esinawo umuningi umnikelo angawenza. Siba kakhulu uNkulunkulu akakulonde ibusiso. Kulela